Wenganeza kwethu impela sibona lapha uKing Bhaka njengoba ke esephumile kubala ngopastor osizakhele igama phana ke ezinkundleni kezokuxhumana uyena ke uPastor Enigma. Bafuthu impela ke sokhumbula ukuthi yena ke uPastor Enigma ke edonsika abantu abaningi phana ke enkundleni kezokuxhumana esokhulukazi ke mayisebenzisa lona ke igama lika Jesu. Lapho ke esuke esethi ke uJesu ke wathi wenganeza kwethu impela ke phana banikhuluma kakhulu ke ngicela ukuthi ke ngintedela yona ke lenkulumo kaKing Bhaka njengoba ke ebekhuluma ke ngaye uPastor Enigma bafuthu impela ke ake nizwele wena uyakhula wena athi angihlanye ingoba kukhuluma izinto eziningi kukhulumele na Pastor Enigma unaleyo nkinga kuyena kukhulume izinto eziningi emadlebeni lezi zinto eziningi wabe seyayihluza wayihluza kwagcina kusala eyodwa ayizwayo mayimhlomekisa wasiyiqamba igama lento ayizwayo wayiqamba igama wathi igama lalento le ekhuluma emadlebeni edonsele emumva impilo yakhe wayiqamba igama wathi lonto uJesu wavele wayipha nje igama wathi uJesu lonto wathi uJesu lokhuluma kumo uthini lo Jesu akafuni ukuthi uPastor Enigma abe nomfazi usuyabona manje uzowakha kanjani umuze ngenayo umama akafuni uPastor Enigma iqala ngaye lento akafuni ukuthi abe nomfazi lento ayifuni uPastor Enigma ukuthi asebenze yayizwa manje ibisi yabuya angithi abantu banenkinga ngaphandle angithi abantu banoshukela angithi abantu kubaneystress ibisi yabuya lento ibheke into abantu ekufanele bangayenzi uma beyenza bazophumelela uma ujima wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi uzoba health mawujima wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi kunezifo ezophuma because enkathi exercise igazi liyahlangana uba active nezifo zimfuna umuntu active because sifuna kube izona eziactive emzimbeni womuntu mawujima nje amademoni ayayiphumela izifo ziyaphuma uzothini yena uzothi lo Jesu okhuluma kuyena uthi akafuni nijime akafuni nijime angithi uyabona ke manje uJesu uthi akafuni ngoba yini ukujima kuyisono kubi bese ethi mawuvula umnyango azongena amademoni uyezwa ke manje uyasatshiswa uzokwenzeka iphuthu umlalele uvela ungayi kojima ushawe ushukela kunyuka izifo ubonakala umzimba bese uyashona ulalele umuntu ongenwe umoya wobulwane ohlukumeza yena uJesu akafuni ngibe nomfazi uJesu akalifuni ibandla lakaShembe usuyazwa ke manje bangakanani abantu abaphilayo ngokubiza igama likaShembe ukuze labo bantu amademoni akwazi ukubahlasela ufuna abasebenzise leli likhulu ukuthi lithini lithi abayeke ukusonta kaShembe bayeka phela nabo ibisi yangena kipi angazi noma nyangizwa nibafowethu uJesu akafuni kucelebrate uChristmas cabanga bafowethu ukuthi unyaka wonke usebenza kanzima kanjani nawe uyayidinga ukuphumula ngoDisemba siyakudinga ukubhiyoza siyayidinga ukuchekedula siyakudinga egameni kodwa lokuthi we are celebrating something ukujabula siyakudinga kodwa athi yena hayi uJesu akafuni incelebrate uChristmas ukuze abantu babe zigqila ukuthi kusetshenzwe one way kungajatshulwa kube nani into yakhe iyalwa azokhuluma ngokuthi uJesu uthi bengabe unemoto ezu10 angithi manje ayizwa ithini ithi akufanele ube nemoto eziningi nemizi eminingi awulungile lapho ufuna ungabi nalutho uma unemoto ezu10 thathe yodwa ke nika yena usuyambona utsotso njani loyo bafethu izwani ngami akazenzi futhi ngeke wenze lutho kumshintsha ngoba usengenwe ilento ifana nomuntu bengabe yodla emgqomeni awuphetebula umgqomo isho lento ithi vula lapha khona isinkwa asibone isinkwa ithi hayi sidle uzosutha asivula isinkwa asidle ithi lento ungagezi beke wageza nje uzogodola uzoba nenkinga umfica umuntu ohlanyayo engagezi ngempela utshelwa yinto la umfica umuntu engafuni ukusebenza kunemicabango ke leyo into imicabango emtshelayo ukuthi wena lalela la kufanele usebenze wena
uPastor Enigma usho izinto eziningi othi bengabe usuzizwa Yesu uyazizwa ukuthi lezi zinto lezi azishoyo zicindezela umuntu. Zicindezela umuntu. Kodwa ngiyamxolela because ngiyazi ukuthi naye akazenzi into eyenzakalayo. Bayazi abantu abanabafowethu esebe mentally disturbed emakhaya. Bakhuluma bodwa, omunye abaleke, omunye angacosha izinto anishaye, omunye anganithuka athi nje niyamthakatha, omunye anganiqhatha nungumndeni. Athi nje lekhaya kuthakatha wena bonke abantu babhubhile. Yayenzeka into nje uthi ugibela itekisi kuvele kuqhamuke umuntu ohluphekayo. Athi uzokutshela indaba zakho. Athi wena uyazondwa wena nje umndeni wakhe awukufuni bafethu bani umuntu onomndeni othi umthanda wonke umndeni wakhe obaba omncane omamncane auntie uma ekhona othi mina wonke umndeni uyangithanda akaphakamisa isandla. So mase kuqhamuka umuntu etekisini athi umndeni wakhe awukufuni uthukelani ngoba naye njengoba nje etshela wena naye umfuni umndeni wakhe uthuswa yini lapho uthuswa yini njengoba njena umbono ukuthi kwayena ngathi akagezile ekutshela leyo nto unezinkinga uthuswa yini wena uzohamba umemeza kini uzohamba ufuna iqhude libovu ngoba utshela umuntu etekisini uthuswa yini. Ngithi mina lento ephethe uPastor Enigma ngiyayazi ibaqedile abafowethu umuntu kade right usekhuluma yedwa usuyamfika udle emgqomeni uyamfika ujijela abantu ngezitini emgwaqweni usuke etshelwa yinto ethi kumanje kunje athi ufunda iBhayibheli alibhekise phansi kwayilona alicontradicte kwayilona mawumnikeza ifollow up bese ethi siyalwa yini usho phela bengabe silwa angithi asilwi elami nje lithi akathunyiwe uNkulunkulu uma ethunywe uNkulunkulu uzogqugquzela abantu ukuthi bafowethu sebenzani. Wake watshelwa umuntu othi uyakusiza ingane yakhe igula bese ethi ayiphume esikoleni ayihambe yothwasa ngoba abantu abadala bayifuna entwaseni. Abantu abadala abanjani abangathi ingane ayiphume esikoleni ahambe yothwasa? Lo muntu omhambile usebenziswa yilento egulisa ingane ukuthi kudonsebe ikusasa lengane emuva. Uma kuyidlozi eligulisa ingane aliyenza ingane ihlakaniphe kakhulu. Mahlakaniphe kakhulu bese liyafika ngamaphupho mase liyasho ukuthi lona lifunani njengoba lilekelele ingane enhlakaniphe. Wakwatshela umuntu uthi uxakekile kuthi ushawa idlozi lakho nawe uzulizonda idlozi lakho izwa ngami idlozi lakho alisoze lakushaya mfethu. Ngenkathi bekutshela kanjalo uzoqala uzonda idlozi lakho shuthi usuhlangene nalezi izilwane ezilwa nedlozi lakho ngoba zisebenzisa umuntu kwayena oppossessed ukuthi akakutshele something ezokwenza uzonde umuntu wakini. This is the reason why namhlanje ngithi bafowethu umuntu kaNkulunkulu ukhuluma ukuphila. Angazi uzothini. Gqugquzela lo muntu osebenzayo uthi mfowethu kuzolunga. Gqugquzela lo muntu ojimayo ukuthi mfowethu njengoba ujima nje zizophuma izifo, you are doing the right thing. Gqugquzela lo muntu oyihasla. Gqugquzela labantu abashadile ukuthi ababambisane umshado wabo abawukhulekele uzonqotshwa. Musu ukuthi abantu abaphume emshadweni yabo ngoba naba ushadanga. Musu ukuthi abantu aba-attend umshado kaSominzi bonke babengenwa amadimoni. Umuntu oyidimoni lapho uwe because uthandazela ukuthi into zabantu azibe zimbi. Azingenze ngendlela. Khuluma ukuphila. Uyabona leya nkonzo ethi uPastor Enigma ekuthiwa ikhuluma ukuphila. Ekuthiwa ithi kubantu uJesu uthi lezo nkingo nazo ekhaya zizonqotshwa. Bekezela mzalwane. uJesu uthi abajimayo abaqhubeke bajime. uJesu uthi sebenza kanzima ukuze uthole onakho, sebenzela ingane zakho. Into osunayo invest it for your kids. Hayi athi thatha unikeze yena. Kuningi uyabona bangathiwa ngibala yonke into ayishoyo nawe njengoba sengichazele lento uzoqala ke manje uhamba ulalela ukuthi kahle kahle uthini. Akakhuluma ukuphila. Akekho uNkulunkulu engathiwa uNkulunkulu uthi kubantu bakhe ningabi nalutho. Akekho uNkulunkulu ongathi kubantu bakhe ungabi namfazi. Silwane leso. Akekho uNkulunkulu ongathi into nayo
ayibusisiwe mawucebile awubusisiwe ayikho into enjalo akho njalo usathana usho njalo usathana akekho umuntu ongathi ungayenza inkonzo sekamelweni bengabuyenza kuzongena idemoni nalo lifuna ukwenza wena khuluma ukuphila ukuthi jabulisa umuntu wakho ukuze kube nokuthula endlini mase kunokuthula endlini noNkulunkulu ngomunyeke wesithathu ngoba kunokuthula usowesithathu yena kodwa mawuthi abantu abangalali uyafuna nje lo munye bazoxabana nje ngoba khonto ayifuna yangafuni nawo lo uyabakhatha lapho engathi bexabana uNkulunkulu uyabaleka idlozi labaleka alizwani nomsindo kahle nje mina ngathi uPastor Enigma akayishintshe lento ekhuluma kuyena ngiyayazi ikikhulume kwabanye odadewethu iuqove uqede umndeni omunye ayikhulumi ngokufana omunye kuvele kuvuka into engathi kuvuka idlozi bese yabanjwa omunye sakazeke phansi bese yakhuluma uma uzokhuluma sekuvuka idlozi kuwena usulele phansi ngiyayazi into esuke ikhuluma lapha uze ungakhulumi ukubhubhisa mase kuvuka idlozi alikhuluma unqoba alikhuluma ukuthi imali yale ekhaya kuzocetshwa kanjani angabe khona idlozi ukuthi walivuke kumuntu seyakhuluma kule kuthiwa hayi sathakathwa usibani bani uvalele bani ekopini nikhuluma ingane kwani ngoba senikhulumile idlozi alilungise phela liyonto ukuthi izolunga kanjani ngoba gaga labantu abawayo bakhuluma abasho ukuthi into yabo izolunga kanjani abasho kugcina ikhatha nje lento ikhatha nje engathi umuntu angathi besawile esisakhuluma lento uvele uthi ngicela u1 million bantu abadala athi abantu abadala sinihlonipha impela cela nje u1 million rand siyanibona senifikile siyanibona niyakhuluma kulomzimba sicela nenze nje u1 million bantu abadala hayi khona umzala wakho osibulalayo wathatha ilwane no siyamuza umzala obulalayo sicela nje imillion bantu abadala zingaphela lento zokuqhatha abantu nokukhuluma izinto abantu abangazazi slowly ngibonga mina ukuthi abantu bakwazile ukumbona uPastor Enigma azokhuluma ngenkonzo eziphilisa abantu azokhuluma ngolehanyana athole lehanyana bonke abantu abaphume esontela lehanyana cabanga kunabantu abaphumelele ngenxa ka lehanyana azokhuluma ngesonto labapostoli cabanga ukuthi abapostoli kunabantu abangakanani makuthiwa isilingi abasuke besilingwa unyaka nonyaka athi abantu abangakhonzi lapho kunamadimoni cabanga uyini usathane ungene kuye kodwa into ekhuluma la endlebeni kanti ngebhadi uzoba neaccess yakwi social media into ebithi yamhlanyisa kahle leyana akasekho nje normal akekho normal